Sanibona ngiyanibingelela la siyathokoza ngenza ukuthi umkhulu wasemakosini lo ndaba exoxa ngofakazi. Please do make sure ukuthi you-subscribe, you like the video and you share it. Ngifuna ukugcizelela nansi enye indaba engicabanga ukuthi abantu iyabadinga and futhi kufanele bayiqaphelisise. Inamba yomkhulu wasemakosini sase-072 871 sokhuluma la ngokungazi ngesithunywa. Wathi omunye umuntu mkhulu ukhuluma ngokungazi. Ngizohlukanisa ama-topic amaningi kancane kancane isikhathi engisuke ngizosithola nje. La zokhuluma ngokungazi ngesithunywa. Ukhona umuntu ongazi ukuthi unesithunywa sokuzalwa semvelo. Esingadingi nanokuthi azaye enkonzweni azaye kuphi oyifanela nami nje. Kodwa futhi at the same time uyambathwe isithunywa sebandla noma samabandla. Komunye uthola ukuthi isithunywa sakhe kuvuka izithunywa zabantu asebahamba emhlabeni. Aba besonta eZiyoni, omunye wayesonta lasimba kuZiyoni 1, omunye kwakuZiyoni 2 noma nje. Kokumuntu oyekhuleka kuhlaba ihlangane kumaJerikho kuphi. Into yakithi leyo iyaphila kumina egazini ngiyayazi. Yabona. Njengoba ngizokhuluma nje ngonto abangayikho nje abantu ababesonta kumaJerikho beqokisa sebabesonta kulokhuzana njalo kohlaba ihlangane. Uma besonta into yabo kwangathi befaka lesigqoko zakhona. Kuba amaJerikho amanye komalume konjalo komthetho. Ngithi-ke kugcwele uZiyoni 1 yonke. Yabona leyo nto. Okay, right, ngilala sikhona. Yazi isithunywa esingawudingi umuthi ukuze siphakame. Bopha ushaya ibhande fasting. Almost zonke izithunywa ziyafika lapho kodwa kulo onesithunywa sobungoma sokulapha noma onomoya wemvelo kodwa wase kuba nobungoma kuyena. Uzawudingeka ukuthi adle igobongo njengazo zonke ezinye izangoma ziyazimisela igobongo lesithunywa. Uhlukile lokho. Uhlukile futhi ukuhlambulula isithunywa sakho. Ngoba nakho kuzama ukusizwa labantu abasuke bekombethe kungezukufakwa muthi kepha kuzosebenziswa iziwasho. Bese uhlala ebhandeni ubophe fasting yakho uye phambili. Ngani zakwethu, ngiyathemba ukuthi niyangizwa, ngazi noma ningizwa kahle yini kodwa ake nihlukane nokuthi ufike kumkhulu wasemakhosini uzofuna ukukhuphula isithunywa. Sithi mazi sihlabe inhloli, isithunywa sakho sidinga ukuthi nje ukhuleke ebandleni lakho lapho kwaZiyoni ukhuleke kakhulu. Khona umuntu usithunywa sakhe simandla kakhulu ebandleni. Ungakuhlatshelela kakhulu. Udonsa ngesithunywa sebandla. Hayi esakubo. Abanye wathi noma yaxabana nje nalowo mholi isithuthile kwayona engilozi. Depend ukuthi ukanjani okusuke kukunina. Yabo, angazi kodwa ke ngithi ake ngithi uyithi fahla nje leyo ndaba. Zingane zakwethu. Bese ngilinda kuma-comment ukuthi nizawuphefumula niphawule nithini. Umkhulu wasemakosini lo ndaba exoxa ngofakazi. Nonke emhlabeni wonke niPhumalanga noma eNtshonalanga. Ngisekhona kakadeni. Ngiyawuphinde ngibe khona. Selijobe ukuthi sivela nje sinibone ngane zakwethu. Basondela abafuna ukusondela ngasesigodlweni, abafuna ukubuza ababuze kodwa ukukhanyisa number 1. Hlolayo 350 ukuhlola online. If ungakwazi ukufinyelela esigodlweni, ukhulaza abasuke bekude. Abala eduze abasondele ngakho ku205 rand. La abasuke be-overseas 550. Siyathokoza ngane zakwethu. Sibonane nje. Makhosi, amen.